Lwami uyalukhumbula udaba olwabikwa ubaba uMsweli nalomkhulu la phambilini bebi ukuthi kwehla isiga ingane ihamba ngemoto yomkhulu noma omalume iye esikoleni. Kuthe seyibuya-ke esikoleni imoto kwenzeka ukuthi imoto yahlehla kanti siyihlehlele enganeni, okuchazwa ngendlela echazwa ngayo kuthiwe ngazi ukuthi kade yehlise enye ingane kanti izothi uma isihlehlele enganeni. Ngokuhamba-ke ilento lena kwey'ndaba kwagcina kufikile kubaba uMsweli ukuthi kunomndeni laphana ovelelwe inkinga kanje kanti uswele awumile nakahle ey'ntweni-ke ongase-ke ubhekelele ngazo ukufihlwa kwengane. Ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona nombuso njengamanje. Ngiyacela ukuthi upresse u-subscribe button wenze sure ukuthi uyayilike ividiyo bese uyayilinda iziphele bese kuyima ukhomenta nge-full information. Information lela phansi njengokubona ibhaliwe FNB business account Ayanda Msweli Foundation 628784883339. Inhloso siyifake lento ngenhloso ukuthi noma siwuveza umsebenzi kaBaba uMsweli kodwa-ke abafuna ukuphosa ebhakedeni kuwukuthi abafinyeleli noma-ke bagcina bewuthanda umsebenzi kaBaba uMsweli. Siyazi ukuthi amavidiyo lawa abukwa abantu abaphesheya, abukwa abantu zonke iy'nkalo lezi kodwa bangakwazi ukuthi bemthole ngesikhathi mhlampe benemali. Siyacela ukuthi ufake leyo account uconfirme yonke into, ama-references yonke into ukuze ubone ukuthi awuskenywa. Kodwa-ke uma ukuthi uncomfortable nangale information uvumelekile ukuthi noma umbona umnikeze noma-ke uyithathe kuyena le information. Lokhu-ke sikwenza ngenhloso yokuthi noma siyisabalalisa izinto kodwa siyisabalalise ebese kuba ukuthi ngampela siyisabalalisa ngenhloso yokucela usizo noma ngenhloso yokuthi ubaba uMsweli umsebenzi awenzayo udlondlobale phambili. Dela lami sokubikela indaba ezinhleke noma zingezinhle kodwa ziyalaleleka ngoba umndeni ukwazile ukuthi ulithole usizo laphana kwa-AFBOP osemtubatuba. AFBOP thena-ke uzokwazi ukuthi umele iy'nhlelo zomngcwabo noma-ke iy'mfuno ey'funeka uma ngabe kuzofihla umuntu ukuze kufike ekuphetheleni. Esichaza khona-ke amakhaza nezinto-ke ey'funeka uma ngabe kuzofihlwa umuntu. Umndeni-ke ukuthokozele kakhulu lokho njengoba uMsweli ehambile waya khona laphana wayothola okuphelele okuzokwenziwa AFBOP. Awugcinanga lapho uphinde wavakashela ekhaya wayobona ukuthi iziphi ezinye izinto ey'shodayo. Baba uMsweli ubesesho-ke ukuthi kokunye naye ibhakede seliyofaka isandla. Uzokhumbula ukuthi ibhakede ila khona kusuke kunikele wena, kunikele mina, kunikele nomunye ebese ubaba uMsweli ihlanganisa yonke leyo mali esize lo osuke edinga usizo ngaleso sikhathi. Imali-ke efana naleyo ezokwazi ukuthi isize. Ngaphandle kokuthi sikumoshele isikhathi sakho asingene kuyona-ke ividiyo ubaba uMsweli yaka-AFBOP ekuchazela futhi ukuthi kwenzakalani. Masiqeda-ke sizokufakela udaba lona lolu njengokubona ubaba ekhuluma la. Uma kuwukuthi wawungazange uzolibona ngasekugcineni. Mina nawe asihlangane kwi-comment section. Africa my continent, Africa my home, say Africa eSouth Africa kwaZulu uMkhanyakude idistrict eMtubatuba emndenini wakwaMkhasibe. Uyalikhumbula udaba esilivezile enkundleni zokuxhumana olubhlungu ingane na4 ibizoba na5 ibiye esikoleni njengenjwayelo imoto yomalume ebikade igibele kuyona ingane kwayiyona ehlehlela kuyona yashona ingane. Mayizishonile leyo ngane kuthiwa udriver uyithathe wayifaka kuleyo moto leyo esazodiliva ingane wadiliva ingane waqeda wayeseya kubaba wakhe kubo ekhaya kubo kwemoto eyosho ukuthi hawu sekwenzeka umonakalo ingane njalo kusolakala ukuthi bizivele isithule base besuka ekhaya kubo kwemoto sebeya kuphike manje beya kubo kwengane isishonile. Udaba lube buhlungu kakhulu olubhlunga lolu hlobo kanti umndeni amandla awekho sayithatha leyo video sayiposta. Kukuthe ngakaphela insuku eyingake awusathola ucingo kwathiwa we are here for you kwa-AFBOP. Ake sizwe ukuthi basibizeleni, ake sizwe ukuthi-ke sibizelweni ngoba phela yilokho masibe kusizi kodwa-ke thoko lethemba amathunzi ayehukela. Knock knock, we are here for you. Knock knock. Morning, ladies and gentlemen. Ladies first. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ubani lona? Uwini wakwaMakhabeni, funeral agent yaseMtubatuba. Kwa-AFBOP. Yebo baba, kwa-AFBOP eMtubatuba. Thank you. Yebo. Ubani lona? Umlungisi Nzama, area manager KZN North. Okay. South, sorry. Thank you so much. Okay. Ubani lo? Who's this?
Jesse David, area manager for KZN North. And thank you for coming through to our Matuba branch. When we learned of the horrific incident that happened where we lost a minor child from our community, it was something we had to get involved in. And I feel that I appreciate that you brought it to our attention. As a company, AVBOB, we want to live by our slogan, whereby we are here for you always through any situation. It is important that we do that. And we want to show our support to the community, which is why we would be providing this funeral for the family, sponsored by AVBOB, just to show our condolences to the family and our appreciation to the community as well. Africa my continent, ubuntu umphako ongaboli, fihla ihlazo kamakhelwane wakho. I think AVBOB will add that slogan in their structures. Ubuntu umphako ongaboli, fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Umndeni wakwaMkhasibe la eMakhambane umthwalo usukile ke emahlombe awo manje uzohlala emahlombe kabane kaAVBOB. Thank you so much, ladies and gentlemen, for doing the great job of ubuntu. I thank you. Mase suke office ke labe sibizele khona. Sike sibe sesibabela khona ekhaya. Khona eMakhambane. Singene ekhaya manje. Ukuzoqinisekisa nokuzobheka ukuthi into abebeyikhuluma eoffice iyona yini, iyahlangana yini. Sizongena ke la sihlangane nefamily, sikhulume nayo, sikuthi kwenzeka njengoba beshilo ngoba akufanele sikhulume ukuthi abasishiye endleleni. Asisuke ke manje siyongena ke manje endlini sikhulume nomndeni. I thank you. Sesifikile ekhaya. Sibizo AVBOB wathi asiye office. Masingene office, hawu saxoxa udaba. Sesithi kasobheka ekhaya ukuthi kuyahambisana nokhulunywa uAVBOB office nokhulunywa uAVBOB egcekeni nefamily. Baba, awukhulume nabantu base-Afrika. Sikuphi manje nokulungiselela umngcwabo wengane? Sesizakele kakhulu Nongalo. Njengoba senisize kanjena noAVBOB. Sesilandela imizimba wengane sawubeka eduze. Konke nje uhlelo lokungcwabi lokufihla ingane yethu sesizakele impela. Konke kumi ngomumo manje. Siyabonga impela ku mabaphathi bamakhaza yonke into noNongalo. Bonke sekuhlangeneke konke kumalungiselelo engane konke right konke manje. Siyabonga impela. Noma sazolungisa okunyeke nje manje kodwa nje emncwabeni kufihleni ingane konke kulungile. AVBOB noNongalo basisize kakhulu. Siyabonga kakhulu. Into esoyenza ke manje asiqhubeke ibambe khona mawubheka ivideo endala inawo ama banking details. Abantu abafake lapha sizofihla ngomgqibelo angithi. Umgqibelo ukude kakhulu. Abantu bayafika la bazohlanganisa amehla, abantu bayafika bazobhonga emswaneni. Mawufika nje ekhaya uzela awufiki ulengisa izandla. Uyabona uhambe lengisa izandla athi uphuma ejele. Asiphume eminyakeni. Uma uye emzini nomuntu kunomuka khona okuphethe noma uphethe ifoni uzofike utransfer. Yilokho esikwenza phela manje ubuntu umphako ongabuli. Fihla ihlazo kamakhelwane yakho. Singakhohlwa ukubonga uMesenyandeni. Unyandeni wakwa halfway le ePortshepstone. Umsebenzi wakho lo wenza kube lula. La kunomuka khona siyashesha ukufika. Abantu base-Afrika abavele befake ebhaketini kuba lula ukuthi udizili asicabanga sikhiphe ebhaketini sifake udizili. Buka nje umthwalo ususukile emahlombe. Sawuphosa kwaAVBOB. AVBOB naye wasilekelela yonke into ilunge yonke ukufihla ingane yethu umzukulu wami. Ngiyasizakala impela. Sibonga kakhulu. Asenzeni ke kufika umgqibelo nje sekungaphezulu kwalokho ngoba ngicabanga ukuthi nje mase kulungele kokungcwaba sasifuna amatende phela sifuna amatende sifuna amanzi courtroom nje ipheko uzosilekelela kakhulu. Sihambile la noma generator yabona konke nje konke abanama sound system ukuthi umncwabo wengane senze. Yabona mangithi the least we can do ukuthi senze umncwabo lengane ube sezingeni lokuthi abazali nazonke ihlobo bethi ingane yethu yazongcwatshwa njengenkosi. Lokho sekube kuyisiqalo sani setherapy. KwaAVBOB masifike officeini asiphumanga sodwa. Siphume noWinnie. Winnie uyini lapha kwaAVBOB wenzani? KwaAVBOB lapha eMtubatuba mina ngiWinnie Makhabeni ngi funeral agent noma ngathi
umanager wase-ofisini elilapha eMtubatuba. Okay. Sikwamkhasibe ke manje sesegcikini uthi asizokwenzani manje? Sisekhaya kwaMkhasibe kwamkhulu esesike sathi ukukhuluma nasilekelelana ngokudlula komntwana. Size ekhaya kwaMkhasibe lilisana nomndeni ngosehlo sehlakalile ngokudlula komntwana besamncane besazoba nekusasa eliqhakazile. So size khona ke ekhaya sizothi dudu siyo-Afbob, we are here for you. Siyo-Afbob waseMtubatuba since sakhile vele endaweni. Angithi umakhelwane makhona okwehlakalile ke nawo uhlala nje ugoqa izandla uyaye uhambe nawo uyovela. Yes, uhlanganisa amehlo ubhonge emswaneni. Namhlanje cabanga uLwesibili kodwa lokhu niqala izolo niyidudula. Yebo manje uthi kimi singakafike emoyeni awufuni siye emzini nomuntu silengise izandla. Asiye emzini abantu silengise izandla ngathi siphuma etshela njengoba asiboneke yini lo siphathele yona. Esiphathile ngabsabala Africa my continent ubuntu yilobo. Asenzeni nje masifika nje emzini umuntu sifika kanje. Asifike njengezandla lapha ngathi manje ade siboshiwe eminyakeni asikho eminyakeni lokho kwamandla akubanjeni ngisena ngamandla into. Okay. Umncwabo oqala ngosuku ngesikhathi nje kufika umbiko othi sekubhubha umuntu seseqala umncwabo awuqali ngoLwesihlanu awuqali ngoMgqibelo uqala ngosuku. Siyabonga kakhulu Afbob. Hayi ukuthi uthi wena manje ngoze ngibonakale ngoMgqibelo cha okuncane singakwenza ubuntu umphako ongabuli sesizocela ingane ke izothatha. I thank you. Siyabonga wena. Yebo so. Thank you so much. Hamleng maduvume eminyakeni. Ngiyabeka lapha ecaleni mntanami. Beka nje la. Sezile. Kunjani ba? Akuzokusinda. Thank you. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kwi-South Africa kwaZulu. Umkhanya kude district seMtuba kusemakhambane la. Indawo sikuyona. Sihamba ngomuka isika. Indaba embi simo esibi. Ubaba uzosithatha asibeke udaba lwengane. Baba tshela abantu base-Africa ubani lo? uLucas Mkhasibe lo. Yes. Engivelelwe isimo ke esibi umzukulu wami wehamba ngemoto zomkhulu. Sengithole ngoLwesibili ke nami ngimangithola ngoLwesibili ukuthi hayi ushayiswe imoto. Uma ngihamba ngiyobuka ibihlehla le moto ivuliwe. Yawo ingane bathi ke iphushekile noma iphushwe lengane bizokwehla ngazi nami bangiyaxoxela. Kwakufa kwayo ingane yaxobeka. Uma ngiyibuka le moto ayikho isimini sikahle. Umuntu obayiphethe futhi ngiyabona namuthi hayi akukuhle la. Ngisangeneke ukuthi ngizokhuluma ngithini kwenzakeleni. Ngibamba ngeke ngoba songumuntu kahulumeni vele. Yes. Kuphelile ke kumina hayi. Ilokho mina nginakho. Umzukulu nangakhe. Umzukulu cishe bena 4 beze yakuhlala ngazi kuyiphi inyanga. uMay bezokwenza 5 years. Sengihlala ngibuka nje ngihlala ngimalama beqhamuka noma lapha esihlahleni beqhamukele kimi. Senginaleso sizungu sakhe. Uchazele umuntu kuthiwa ingane imoto ibihlehla makushiwo. Yahlehlela phezulu kwengane. Yahlehlela phezulu kwengane. Baqale bathi lapha ejika khona kwenze ukuthi ibambe ihlahla. Uma sihamba siyofika khona nawo umnikazi wemoto akukho akazange kwenzeke lapha. Sihambe ibanga impela mhlambe half a kilo noma ikilo. Siyalibona igazi emgwaqweni. Ngempela ucha nakho nawo sakubona sonke kade siwu3 ngonkosikazi. Umnikazi sabona ukuthi cha nayi ingozi la yenzeke khona. Sabuya ke wakuphela semakhazeni njengani. Yebo ke nami njoba umuntu wahulumeni ngiyabuka namuthi ngize phela namatoho atholakala nasenganeni. Ngiyabuka ukuthi ngizothatha ningihlanganise naye. Asibuyele kancane.
kanti ibingasekho anificanga ingane endaweni yesigameko. Ibisithathiwe. Mina nje ngithola la ekhaya ungena nayo ukuthi bafonelane bathini no-driver. Ingane yahamba nezinye ingane ibekwe ihamba ilimele njalo ingasekho. Ngiphathe kabi ngey'ngane ey'ncane ukuthi yini lezi yibukile. Kusho ukuthi u-driver lo wazofika kumnikazi wayo imoto nale ngane. La bephuma belandelana-ke u-driver lo nomnikazi wemoto bazongena ekhaya. Bafike ekhaya bavule igate bangena ngaphakathi nengane ilimele. Isishonile. Sishonile nje vele. Kusho ukuthi ishone khona endaweni yesigameko uma ngibuka mina. Okay. Asenze nje khona ngizwe ubaba ngiyazi ukuthi uphazamisekile kakhulu. Inkulumo ke ithi ingane ilimele lapho kuthiwa ireversele kuyona imoto ishayisa ngamasondo futhi awu2 futhi ishayiswa isondo la ngemuva yaphinda yashayiswa isondo la ngaphambili futhi ibireverse nje wonke ureverse yabo yashayeke ngaleyo ndlela. That's one part. Number 2, le moto le ibiyo deliver izingane athi yomalo ithi inkulumo ithathwe lapho ingane iyafakwa nezingane khona la isilimele isishonile ngabe isishonile noma ingakashoni kodwa ifike la ekhaya isishonile kwadeliverwa ke zonke izingane ngabe kudeliverwe ingane kwase kuyiwa ekhaya kwamnikazi wemoto nengane njalo isithule njalo ingane sebe decide ukuthi umnikazi wemoto ke sebeyasuka ke manje beza la ekhaya ngemoto igcwele igazi njalo bangena nayo isitumbu sengane la ekhaya. Inkulumo imi kanjalo ngenze ukuthi uyizwe kahle ngoba baba uyichazile manje isimo sikabi sichaza into eyenzeke ngolwesibili Sibili, ikabi isekabi impela nje emzimbeni awukwazi ukuthi ukwazi uyichaza kahle. Uma beza nayo bebeyiboni ukuthi isishonile noma bebengayiboni mawucabanga nje. Ngicabanga ukuthi sebeyibonile njengoba umnikazi wemoto uqhamuke sibelandelana lo mfana ngibafice sibelanga suke ekhaya elikhulu. Yes. Ngathola ingane bayivele ngithola mnisile lesela nkosazi vele wayibekana ngoba vele bese bengenile ngivele. Imbozwe ngani mhlawumbe? Ngathi ifike ngamboziwe. Yambuzwa nkosikazi lana. Bayiqukule emotweni bazoyibekana. Ngishondeza ingubo. Oh yithatha. Ingubo ngayisabuye. Ngoba sebayimboza ngase ngithina ngicela ngiqulise nokusebenza. Okay. Yeah. Okay. Oh ifike ingamboziwe ingane. Ingane ifike igonqoza nje ilele ithi ngoba ngafika waphi wangitshena wathi ingane ngathi mangingena esangweni. Mayingena esangweni kwehliswa lengane yala ekhayeni ehamba nalena. Base mabeyihlisa ngase ngibuza ngoba ngase ngiphatheka kuthiwa khona elimele. Ngangazi ukuthi limele kanjalo. Mase memeza lengane ephilayo. Athi mntanami uphu Osho besimbiza ngo-Osho. Usakekho ufile. Wathi akekho ufile usemotweni. Ngaqala ngakhala ngamemeza ngathi baba kuyiqiniso na. Wathi yebo mama ungabe usakhuluma asihlaleni phansi. Ubaba wayengekho umnikazi womuzi waye ekhaya elikhulu. Uma ubaba esekhaya elikhulu ngayithatha ingane ngahamba ngayo kubaba ngathi baba kulungile ingane isahlele emotweni njengoba size yafika la ekhaya. Noma futhi kungekho phela endaweni yesigameko bathi hayi bengeke sayibeka ngoba yabuza ungani isusa ingane esigamekweni. Wathi abantwana besebedunyela ikhanda ngakwamukela ngoba ngiyazi ukuthi nami beningangidumela. Ngase ngibuza ukuthi manje iqhathe landela kuyini ingane izogcinela emotweni noma ngiyayithatha noma nisiphindisa esigamekweni. Wathi ukubona kwethu ngeza bengibonayo ngathi ngicela ngibambise yona. Ngamemeza uma wengane ngathi ngicela iblanket angilethele iblanket. Ngimbathisa ingane ngoba ingane yayingamboziwe nje ingane ezihleli kuyo ziyayibona. Lapho ke isimo sengane sasingekho esimeni sokuthi ngabona inoma ngubani ngoba ingane beyincane. Ngase ngiyayimboza ngayithatha ngangena nayo ngathi ngicela bangibambise ngayiqubula ngedwa ke sizalana ngayifika ngayibeka la ngasemnyango.
mangibeka-ke kwaze kwafika kamaphoyisa umphakathi osugcwele khona kuleli ceke sesakhala kakhulu. Afika amaphoyisa abhalisa. Emva kwalokho kwathiwa silindele imoto ezofika ezothatha ingane, bona bathatha ingane. Nangempela kuyafika imoto noma amagama phela nesingisi sibuye silahleke. Bangazithiwa bakwabani bafika bamshutha la endlini base bayahamba base beshothe sebemshuthile. Base njengamanje sebezomthatha bahambe naye bamsa empangeni. Lapho thina sofuna khona siyomlanda singathi bazomlatha empangeni abone udokotela bese mhlambe basideliver bambuyise eMtuba noma kuphambana ngoba sasingasezwa kahle ngoba noma kuthiwa simlande straight namanje angakazi noma kuthiwa simlande empangeni bese simbeka kumakhazi ethu noma simbuyise ekhaya kithi masifuna ukumlisa la ekhaya. Njengamanje into esiphethe kabi ukuthi umntwana njengamanje simile ngoba sazi ukuthi kufanele sihlele lupho usuku. Siyabheka ukuthi umntwana mncane asikwazi kumbeka isonto lonke lize kufika kwelizayo. Manje nezinto zakhe namaphepha akhe akwazi ukuphuma. Yilokho kungiqakile ukuthi mngcono mhlambe mangaba singathola usizo bakwazi ukuthi kusheshiseke umntwana simfihle ngoba usemncane kufanele ahlale noma wakhe usemncane. Kufanele ucinga namatoho awekho bese sikwazi ukuthi ke abefihliwe umntwana. Ngenhlabathi lo mntwana bebeziwe kwenye interview kuthiwa kwayenza imphunukile. Nkosi yami. Mhlambe uma wengane bezophumelela awuthole lo msebenzi kodwa uyosekuvela lo ngakumsebenzi. Okay. Yabona. Lesimo singenhla. Masingenhla. Into esiyenza thina sizogijima njengengane zala ekhaya. Kodwa mhlawumbe okunye ufuna sikwenze asishiye inamba yocingo, sithole inamba yocingo makukhona abafuna ukufona. Sishiye nesinike nama-banking details. Abanye abantu uzothi Nkosi yami ngiyafuna ukuphosa. Kodwa lokho akusho ukuthi kuzobe kuvimba thina sizobe sigijima okunye. Kodwa senzela ukuthi nje makunomuntu othi awu ngingafaka u200 ngingafaka u100 ngingafaka u10 rand. Sinike baba yes. Okay, yes. Sayikhumbula inamba yakho ucingo. Ibhanki yobani Capitec. Ukhona lapho okay. Uzoyisho ngekhanda. Inamba yocingo. Okay. 66 Yes. 160 Yes. 4206. Wayiphinde futhi. 066 160 Yes. 4206. Ngiyalifuna nekhadi likuphi ikhadi lakho? Ngifuna inamba ze. Okay. Yeah. Thatha ma. I-bank account Capitec Bank izobe ibhalwe Mrs DJ Mkhasibe 121 815 1852 121 815 1852. Asibheke ke futhi sibheke ikemuke khona laba bantu ozothi hayi bangithi babe benza ubugebengu. Mawukhona nje umuntu othi uyakufonela ethi sengifaka imali engaka ngephutha ngicela ungibuyisele engaka, hayi ungayibambi lonto. Kuzobe sekuyi-scam leso. Umuntu ofaka la mawukuthi ufake ngaphezulu afaka imali abengayiqondile, hayi Nkosi yami kube ibhadi lakhe ngoba sikubonile olundi kwenzeka lokho baba scam. Yes. Africa my continent, Africa my home. Ayibambe khona, ibambe iqinise la ekhaya. Ababa abantu abazohlala nje akugijime thina ufuna besitshela ukuthi date bafuna ukufihla nini, thina sigijime senze yonke into. Omakhelwane zihlobo noma ubani ufake noma yini ongasuyifaki, abantu bayafika ama-biscuit, amakoni, noma yini, amahewu noma yini, kwenzela ukuthi ke abantu mase befika bezohlanganisa amehlo kungabi umthwalo ohleli emahlombe omndeni. I thank you.